Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKHANYISANI TV. Igama lami nguNkhazimulo. Uma umusha kule channel siyacela usubscribe khona sizokwazi ukunika amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, namhlanje ngizokhuluma ngomdawo. Lento ngifuna ukuthi ngisheshe ngiyicacise makhosi amakhulu ngoba bonke umuntu uyazi ukuthi khona umdawo, kodwa ukulapha nokuthi kuwenza kanjani ukuthi ungangihluphi abantu abazi. Asike siqela imdawo mbili engizokhuluma ngayo. Khona umdawo waphezulu nomdawo wasemanzini. Namhlanje ngizokhuluma nomdawo wasemanzini. Umdawo wasemanzini isikhathi esiningi uyaziphupha noma uzophupha injeti okuyibhayi elimaruni nokumhlophe. Uphuphe amanzi, uhamba nenyoka noma usobaba noma unomzane omhlophe. Uphinde uphuphe amandiya, uphuphe abelungu, uphuphe izingane. Uyangizwa makhosi? Umdawo wasemanzini loyo. Umdawo wasemanzini udinga ukudlelwa intaso. Imaniki lento engayifuni le. Ngoba sengikhulume ngentwaso khona uzogijima mbothwasa. Cha. Kahleni. Abantu bamanzi bayathanda ukuzenzela. Izangoma ziye ukufihlela abantu leliqiniso. Ngithe kufanele udlele intwaso. Hayi kufana mbothwasa. Okufanele ubuze umkhulu ukuthi mkhulu yini intwaso? Igobongo elinjani lelo? Kufanele udlele intwaso umdawo wamanzi. Isikhathi esiningi umdawo wamanzi njengoba uphupha abelungu, uphupha amakhaladi, uphupha amandiya, uphupha izingane. Ubona leyo nyoka emhlophe ukambe ihlaza okuyidlozi elikhulu, kodwa isikhathi esiningi njengoba mhlophe. Leyo mdawo loyo uphethe umcebo womngoma. Ingakho ukuthole esinye isangoma uthi hayi umuntu uyisangoma ngempela kodwa umsebenzi awungeni, izinto azihambi kahle ngoba kwesinye isikhathi akanawo lo mdawo womcebo. Uthole omunye umuntu uthi akanayo namavidiyo la ku-YouTube. Abantu bazizele nje bazisondekele kubona umcebo akwazi ukubasebenza. Imali ingapheli esandleni. Uma unomdawo wamanzi idlozi lomucebo. Kubalekile makhosi amakhulu ukuthi lo mdawo udlele intwaso. Udlele intwaso angizange ngisho ukuthi kamuntu uyothwasa. Udlele into ekuthiwa intwaso. Yini longigcizelela lokhu? Ngoba izingane ezinani nako lo mkhuba amakhanza amathongo. Ukuhamba nifike uyothwasa emzini yomuntu unedlozi eli-matured. Hayi wonke umoya kufanele uhambe uyothwasela. Umoya o-imatured nomoya o-matured. O-imatured no-matured uhlukile. Umoya osukhulile wa-matured yini uyofaka esikoleni? Uyofaka grade 1 ugqoke ibovu. Ubani utheni umdawo wamanzi fanele uphuzele igazi? Angikali nani ukuthi angithandi mase ngibona ningifonela senishayekile. Indawo lamanzi awuhambi ulithwasela kamuntu, ufanele udlele intwaso. Le ntwaso yasemanzini kufanele uliparole, uhambe uyongena emanzini, uzophuma nonomzane noma usobaba noma nithi inyoka, uzophuma nayo. Bazokutshela ke bakini lo mdawo into esiyifunayo, sifuna ukuthi uzoyihlaba le nyoka uyibulale esibayeni, isikhumba usikhaxe esigodleni, noma khona umcimbi ozowenza ukuthi lo mzane ahambe uyohlala ekhaya. Kwesinye isikhathi ukungena emanzini ngesathi uparola usuphuma nonomzane ungawuboni ukuthi ugaxekile emzimba wakho njengaleli ishoba. Engekho kodwa uza amahlombe ayasinda. Uthi afike esigodleni suhleli aziveze nomzane uthi sela. Umdawo wamanzi loyo. Ngiyangizwa makhosi amakhulu. Akuwona umdawo waphezulu, ngichaza umdawo wani wamanzi. Uhlukile indlela ugqoka ngayo. Uzokuveza leyo njeti emaruni, omunye ubukuvezela ipalo. Okuyinjeti enokublue nokumaruni, okunesefo esiblue noma isikotshi esiblue okunomaroon la enzansi.
lo maroon, isikotshi esimaroon masuba nokumhlophe phansi, lo maroon ukhombisa ubunzima umndawo obhekane nawo. Ngizonichazela ukuthi uhlobana kanjani umndawo nokuthi yini umndawo. Lo wamanzi awusikhulumi isiZulu ulimi lakho, ukhuluma kakhulu ulimi langaphandle okungaba iSwahili, okungaba ulimi laseMosapa, okungaba ulimi lakoTanzania, lakoKhongo. Ngizochaza mase ngichaza umndawo wafika kanjani empilweni yethu. Ingoba sengikhathele ukuthi nishayeke. Umuntu onomndawo uyena ungakwazi ukulapha umuntu onomndawo. Njengami nginawo mina umndawo, nginalo ithongo lamanzi, nginaso isithunywa samanzi. Awukwazi ukuya kumuntu onesinguni. Yebo, onesinguni angakulekelela kancane kulo mndawo lo waphezulu, kodwa ngikhuluma ngowamanzi. Hhayi, angingabi mude. Udinga usizo ngomndawo, 081 30 41 98. Makhosi amakhulu.